Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela uma ukuthi uyafila ikhasi, cela wenze kufaneleke ucupha usubscribe ulike bese uphinde uphawule lapha ku-comment section ngemuva kwenansi inkulumo ezolandela. Inyanga yodumo uDr Khehlelezi isiphumela obala yaphawula ngodaba olutrendayo ey'nkundleni zokuxhumana nokuwudaba la esolwa khona ngokuthi yadlwengula omunye wesifazane wase-Eastern Cape. Kanti-ke inyanga yodumo Khehlelezi useveze izindaba zokuthi yena akaze amdlwengule lona wesifazane, waphinde futhi waveza izindaba zokuthi yena kuyimanje uzohamba emakhosini okanye uhambile waye emakhosini esigodlweni sakhe wayobikela amadlozi akhe ngalo wesifazane omkhuluma kabi okanye omvulele icala angalenzanga emphakathini. Kanti-ke le nyanga ithi lo wesifazane oyiqambile amanga uzobonakala ngombala ngokuthi uqamba amanga ngoba ithi kungenzeka ukuthi ecoshe amaphepha. Ngani zakwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu-ke ake ubambe nansi inkulumo yenyanga uDr Khehlelezi ngesikhathi ekhuluma ngalezi iy'ndaba. On social media, hence you will never hear me commenting about it. But if they find me guilty, I'm pleading South Africa. I must be the lesson. South Africa ukuthi uboshwe uKhehlelezi ukuze babone abantu ukuthi South Africa irape ayifuneki. I must be arrested, and I'm 100% sure and ready ukuthi to go down ngiyoboshwa. But if ever bethola ukuthi angikho guilty lento yakhukwa ngicela sibu untombazana must be a lesson yokuthi naye bambo ukuze kubuye isithunzi sabantu besifazane. Kunabantu besifazane namanje sisakhala esibaziyo nathi ukuthi badlwengula, we are helping them ukuthi kuboshwe abantu. But uma siqhamuka into nje ngizwa ngiphelelwa i-hope yokuthi kahle kwenzakalani eSouth Africa. But mina into engizoyisho nje anginawo amandla okulwa, ngizolwa ngomsamo wami, kuye umsamo ngishisa impepho idlozi lami lizongilwela. Wait and see. Ungasho kanjani. Hayi, idlozi lami lizongilwela, anginawo amandla okulwa, ngibroke, anginamali, I can't do anything. But idlozi lami lizongilwela noNkulunkulu engimthandazayo. Mina kakhulu-ke ngikholelwa first emadlozini. Yonke into ngiyayibika, of which sengiqalile. Ngihambile ngaya edlozi ngathatha impepho ngayishisa, ngathatha isinembu ngasivunguzela phansi. Ngathi bogogo nabomkhulu uma ngempela ngidlwengulwa ngiboshwe. But mangingadlwengulwanga niyazi bonke abantu abami endleleni yami nibenza njani. Yenzani isibonelo la eSouth Africa yonke. Uma kufanele umuntu acoshe amaphepha akacoshe. Uma kufanele udle dustbin akadle dustbin. Mina ngilwa ngomuthi. Umuthi nawo ngisasho namanje. Ngiyabheja sikunazi. Mina umuthi ngisasho nginawo. Futhi ila inobona khona South Africa yonke imnandi yele. I don't have time to be responding. Angirespond. Mina sibungishaya kakhulu 2 years back. Ngishaya kakhulu ngibizwa ngescam ngibizwa ngani. But ngisaphila. I was strong. Angikaze ngi-invite umuntu ukuthi yenzani ukuthi mina mangime into yami ngiyilwa ngedwa. Ngene esigodlweni ngenza into yami ngivale la. Ngiqhubeke ngiphile. Ngiyaphambi lokho uncane lokho. Amandla amancane. Umfula lo omncane ungaphenduli futhi yabo ngoba nawe kubiza ngesilimi kubiza ngamagama wonke. Angikhumbuli mina sibungena ukulwa nomuntu. Ngiyibonile enye ulokuthi yazi ngabe kuthiwa akuthukanga wamnika i-platform now. But now the question is, how are you going to give a platform esekuthukile wakubiza ngayo yonke into? Ngaba wakakuthukanga wabuya naye wazoyi-explain. But manje I don't think now usazombize futhi umuntu esekuthuke wakuthuka. But okwamanje dedela igazi South Africa lihlale enzima. Kuyakhonakala ukuthi if umuntu aqambe amanga ngawe ukhona umuntu ukuthi umuntu umshaya ukuthi ngigcine lapho like let's say umuntu uyamxolela uma akhuluma amanga ngawe, especially amanga njengalawo. Let's say kuyapruveka ngasekhona. Umuntu njengalo uyamxolela noma baxabula ngomuthi. Okay, firstly, i-court ayithathi into eyibona ukuthi it doesn't add up. Ayino kuye court. Hence if ever bekuthiwa lento bi-add up, okay hlele singabe sikhuluma maybe ngabe ngiphakathi. But if bayabona bafundile phela abantu, they are well trained. From detective, they are well trained. If ngoba ngitshela ukuthi sihambe abantu abawu3, tell me these 3 people should bonke ngihamba ngibabhadala mina.
mina ngile KZN indaba isegoli shuthi bonke labantu ngihamba ngibabribe mina bayabona bonke ukuthi hayi man unento engathi edabi la yonke into engikhulume kuwe bayithatha bayibuka ine-proof yonke into ine-proof kwi-docket yonke into. So it is not a good thing ukuthi umuntu uziyomginqisa ama-fingerprints uqamba mama. Ziningi izinto zomuntu eyimoshakalayo. Coming back to your question, umuntu mayiqamba mama ngiyamphanisha. Khona i-punishment omphanisha ngakula mphanisha ufike qala edlozini lakho emsamo udeclare. Idlozi phela ngithi libona into efihlile liyazi kwenzakalani. You declare uthi bogogo nabomkhulu ngizoshisa impepho uma sengiphambi kwempepho akufanele ngabe ngiqamba mama kumele ngikhulume iqiniso. Nakho manje zonke zivuleliwe manje ilwana zizongidla amagubesi azongidla amasango asejela avuliwe kumele ngene. Uma ngiqamba mama ngivuleleni ngene, uma ngingaqamba mama ilwane ke idlozi lami vukanilwe manje ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi livukeliwe. Elakithi idlozi cha lifana nami lalilungile ngilungile sibu uyangazi bengeke ngizwane nawe baningi abantu abenza ama interview kwena sifike sa amagazi etazwane yezwa le nto angiyena lo muntu mina onenhliziyo embi. Hence ngisho ngithi usizi ngabe futhi wayeze kimi wathi ngilambile baningi abantu mina ngibasizayo athi umuntu ngilambile uze kahle leyo mali one inama blessings. Two, I can even maybe operation umsebenzi hey siswami nawo umsebenzi uyizamela but mawungizela ngale ndlela ukuthi ufuna ungishaya ungizela ukuthi ufuna ungishaya kuma app wami nizama ungena nithi nithatha izinto zami ngeke ngizokwenza lokho. But hence ngisho ngithi mina ngisebenza ngesinto angifundanga angisona isigora ngijima insimbi angiyona advocate angilutho mina ngafundisa umuthi phela uma kunje ngiyazi yini kumele ngiyithathe ngiyisebenzise bese kwenzeka izinto zami. Akekho umuntu ofanele ngihlala ngisho sibunga ukuthi mina akekho ungabosithandazela isitha sakho sife. Inyanga ngiyayi it's a message futhi nani ungayithandazela isitha sakho ukuthi masife akufanele umulala umuntu akafi. Umuntu kufanele asokole phambi kwakho ukuze abe witness atshela abantu ngelinye ilanga ukuthi ungamthindi lo muntu uyabo uyozohamba etshela abantu ukuthi umuntu uyathakatha lo ungazi umuntu sibuye kubiza ukuthi uyathakatha noma ethi uthwele ikhona into akazama ukuyenza kuwe wahluleka. So kumele naye abe umunye example ukuthi athi hayi lo muntu uyathakatha because sezamile umuntu wakwazi South Africa ukushaya i-rape uZuma nami hell uZuma naye nje bamenzeli into wathi nangu rape yaze yaproveka leyo. What if unamanga wena? What if nginamanga? Yeah. Hence I'm giving South Africa they've got all the resources. Here's my phone. Ngishintsha nganix phone yami nayo engiyiphathayo. Ngisasho namanje yonke into engiyibhalile abathathi intelligence ayithatha ifone yami icheck ukuthi ikhona into engiyidelete. I didn't delete anything because I knew ukuthi ngipila nomuntu onjani. Ayikho into engiwane ngiyidelete. Into engiyikhulume kuwe even the court if they can question me regarding into engiyikhulume la into engiyikhulume la into engibhale lapha into ekhona efonini yami. I won't add anything. Adding nix. I still stand. Kumile nje kanjalo. Okay. Ngoba futhi kuthiwa ngiphuza notshwala bathiwa kwenye ama podcast ngone kuthiwa uyaphuza ngiphuza ithangare. Oh my god. Angithi ukuze siprove amanga angazi noma abodokotela bayakwazi ukuthi emzimbeni batshe ukuthi in my entire life ngake ngayifaka i-alcohol emzimbeni wami bazoyibamba lento if ever kuyenzeka. Uma bebambe lapho ukuthi in his entire life akazi waphuza shuthi yamanga ngoba kuthiwa ngiyaphuza mina ithangare angiphuzile. I don't drink, I don't smoke. Ngihlale ngisober minded kanje njengoba ungibona wena wabona umuntu esober njengoba MK loqini Nokanaka mnandi njalo nje uhlalo noka kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Injalo-ke indaba wey'ngane zakwethu njengoba nawe la uyizwela inyanga uDr Kehlelezi ibeka ichaza ngendlela echaza ngayo. Kanti-ke iy'ngane zakwethu ngicela ungakhohlwa ukucofoza usubscribe bese ulike bese uphinde futhi ushare nevidiyo. Mina nawe-ke asihlangane kwividiyo elandelayo.